Dala kanje. Some. Ngiyabingelela kakhulu balaleli emakhaya lokhulumayo ukhayo wamthimkhulu isibongo ngidabula le endaweni nasemahlabathini phakathi koceza nedlebe esigodini okuthiwa yiKwabayeni. Oh, uyaKwabayeni. Yeah. Bale idibani. Angazi idibani. Mntaka baba. Umsebenzi wakho oqala lo. Yeah, umsebenzi wami oqala. Kanti futhi wenzela khona la ekhaya. Yeah, ngilapha nje ekhaya. Sibekele sikhuluma ngokhayo ukhulaphi ukhula kwabayini lokuqala lini uthando lomculo. Uthando lomculo senginesikhathi esithe uba side ngoba nguthanda ubhuti wami uNkaniso wamthimkhulu ozalwa umamkhulu ekhaya. Ngoba nakho ugcina ngize ngiba nothando kangako uyena obekuthi mawukhona ingoma ayenzile bese yangicela ukuba ngimbhekise yona. Oh. Yeah. UNkaniso naye futhi umdlalo wesigenzi. Uyalida yini isiginci asazi. Wafika wena wathi hayi yabona ikanje lento msakazi ngoba besifunda nje ngimqhuba ngaphambili kwafika isikhathi la siqeda khona isikole umatric sahlukana ke yena wahamba wayeGoli mina ngaqhubeka nokufunda ngisho eNewcastle okuyilapho engafe ngathenga khona isiginci ngingasazi ukuthi sishawa kanje wasithenga ngasithenga hayi imuploshun lo wakho lo Kwabayelelana oshuno bangaka boss bantu bani. Ukuthi into engiyithande mina ngumuntu othandayo ukuthi empilweni ezinto ethe ukuhluka. Ethe ukuhluka. Into entsha phambi kwamehlo abantu. Ku-08976753798452598 namkhayo sithaleni. Sike sigijima ngayiphi? Ngagijima ngithi ubaba wami. Unjani ubaba? Usizi nje ngangidlulisa usizi lokushiwa ubaba. Akasekubaba? Yebo ngasekho ngoba ngikhule ngikhuliswa ugogo nomama. Ngiyindoda kahle ekhulele ekhaya lomama kwamthimkhulu. Ekhaya komama. Ekhaya kukwamhlongo. Njoba. Yebo into yenza ukuthi ngikuchaze lokho kunabantu abangazi ngumthimkhulu kunabantu abangazi kumhlongo. Oh. Kodwa uyidabule. Yebo mangikuchaza kanje wonke umuntu uzo-understand ukuthi cha lo esinjengamanje kuye lo esimaziyo. Ngoba kunzima ukuthi afanise umuntu ukuthi usibanibani lo ukhaya umthimkhulu hayi mina usukhaya umhlongo ka umhlongo isekhaya kobaba bamthimkhulu isekhaya komama nokuyilapho engihlala khona futhi ufuna ukuyibona manje hayi bo ebokaqhoko
baba ayezwakala no sicelo sonke wayakhona la emahlabathini ibuya-ke ngoba yini ibuya-ke phezulu indambe zasendumakuthe izozithula umsebenzi wakhe lo wokuqala futhi-ke omusha sawona ndakababa nankayo yeah ushuke ndakababa ndakababa ngabona Talagam tagaba. Kaulalele door bell. Someone. Ngapil. Ngiyabonga kakhulu. Hayi, siyathokoza. Siyabonga kakhulu. Uphile nje khabazela. Amen. That's one okay. Bese ke sikhuluma ngomshika esibhekene ke nawo kwazise ke 19 isathi someone. Yaphila mkhaya. Nangayo. Ngiyabonga kakhulu. Babonge bonke ke manje abashayeli. Sibongele balaleli. Ngiyabonga kakhulu ngesupport nithena dela konke beningakwenza ngalesi sikhathi nahlala nomsakazo weNguna FM. Ngithi uNkulunkulu anandisele kakhulu. Siyabonga kakhulu. Yena iphetha ufuna ukushaya nje. Awushaya isikhona ukuthi ustrespexile, ustrespexile mlazi. Shisa kamasho. Bawusiza kamasho. Shisa kuweza. Surprise yakho bengikuphathele yona ngesimo sokuthi ke kunalolu bhubhano lusiphathile angibanga ngisamthola ozombhekela kodwa ngingakuhambela ukuthi lesihamba kanjani. Khala mntakababa. Nakusebenza umuntu. Ngiyabona. Someone. Angisa ngikubambe nje ngizwe ukuthi uphinde ukumlayiza umuntu lesi. Ayikhuluma noMongezi wamthetho. Ethukazi. Yebo. Hey mkhaya wakho lo Mosethukasi mkhaya wakho lo nje mabeka nje. Mkhaya wampela besini phela sibobeka indlela esifisa bona. Siyabonga Mongezi. Uyamazi Mongezi? Yebo ngiyamazi kakhulu. Driver wenje kuphi ngiyamazi kakhulu.
Take noma ufisha bomvu. Uvulile yabo. Hayi uvulile ngimcelile. Mntaka baba singathembani yini ofuna ukusipha yona othi ke singahlala siyilindele kusukela manje masibheka ukhayo futhi ke umuntu mayidinga engakuthola kanjani ubani ofisa kwanye othi uyafisa ungasebenza nabo ngenye ilanga. Ngizoqala nje la ngisakazo lami ukuthi abantu ngiyacela ukuthi bewulindele kakhulu umsebenzi wami ngiwusebenzele ngawuqeda wonke. Inkinga engibambile ngibanjwe yilo ubhubhane esibhekene nalo i-COVID-19 le corona. Kodwa nje ngihlezi ngibatshena nabo ukuthi bengibekezelele kakhulu kwendlule lesimo kuzolunga. Instagram, Twitter, WhatsApp uyatholakala uyakhipha noma uthi hayi ngiyatholakala ku-Facebook ngikhona nguTeklo Mntwana Phusha ibhasi Mhlomo bese ngitholakala enambeni yami ethi 071 320 0879 phinde ba 071 320 0879. Thank you mntaka baba siyabonga kakhulu kwinto ukuthi sibe nawe. Khona safuna ukuthi ngisafisa ngizocela ukuthi ngibonge ubaba ukhansela wami okuyena oyithozela kakhulu into engiyenzayo. Ubaba uMncube oyikhansela kwathi 6 la ngiphuma khona njengoba ngilapha uyena othe cha ngizodela konke bengakwenza ngikuthathe ngikulethe khona. Khansela lethu siyabonga. Ngo Angathi ngabonga nabanye futhi ngoba yebo bese ngizothanda ukubonga nobaba uSomnandi. Somnandi sabe Usothole. Into engithanda ukuyibonga kakhulu kuyena inhlonipho yakhe kanti futhi umuntu engifisayo ukuhamba enyathilweni zakhe ngibahlonipha abantu njengoba enza. Bese ngiphinde futhi ngingathanda ukuthi ngiphinde ngibonge noBhuti uMzukulu okuyena o-around la uLundi. Into eyokuthi ngibonge kakhulu ngiyathanda ukuthi siphakamise uLundi siluse phambili. Bangabantu abahloniphayo engibaziyo kakhulu. Nengithanda ukubukela kubo ukuthi yonke into engiyenzayo yenzeke njengoba yenzeka kubo. siphuma ngayiphi ingoma? Sophuma ngithi abazali. Wasubalisa nje mawuthi abazali. Lapha ngikubaliselani. Ngisuke ngidlulisa isimo umsakazo ukuthi kunomuntu la emhlabeni oshwa abazali. Uma seshiwa abazali bese bonke impilo isingiphelele bese thatha isinqumo sokuthi noma engathengisa ngomzimba kuzala kahle kanti nakho lokho ku-wrong. Ngisuke ngidlulisa isimo esifana naleso. Sibonga kakhulu. Yeah. Danke. Wakani ka? Ngena ba wake up man. Hey, the man. How much?